Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuxekwe uphuzo oludakayo abozalo begwazana oyedwa wagcina ngokushona ngesikhulu ihluku. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Usale ebalisa uyise umfanyana oneminyaka engu17 usiyabonga Buthelezi wasempumazi eshowe ogwaze uzalo lakhe bese emcimbini kwamagwaza washona ngesikhulu isihlungu. Kube ukuthi laba bebesemcimbini kuphuzwa kudliwa nonyama kunomvalelandlini lapho bekunomemulo khona kwamagwaza. Uyise kasiyabonga umbotho Buthelezi uthi yize noma bengekho endaweni yesigameko kodwa ngokolaza litholile kwabebe khona ukuthi uphuzo oludakayo olubangele ukuthi umsolo azagcine abulale indodana yakhe ngesikhulu ihluku. Uthi ngifike esibhedlela ngathola ukuthi ubesevele eseshonile. Uthi ngiphatheke kabi kakhulu ngendlela okushone ngayo indodana yami njengoba umufi bengazi vele ukuthi uma esephuzile beyamhlula utshwala. Ubengaqali ngokuzohlala ekhaya ukuhlala kwezinye zezindawo nakhona bamxosha ngaqina mina ngizama ukumqoqa njengoba ubengasana ndawo yokuhlala kanti ngazi ke ukuthi ngisifaka inkingeni kuzogcina ngokushona indodana yami ngesikhulu ihluku. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi amaphoyisa aseshowe aphenya icala lokubulala. Uthi amaphoyisa abizele endaweni yesigameko eMpumazi ngesithuba zabo 11 ebusuku ngomgqibelo emva kokuba izihlobo zibe nengxabano kwagcina ngokugwazwa koyedwa washona. Abafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi tutu ngomndeni nezihlobo kanye nabangani sengathi bengathobeka amanxeba. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheleka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.